Sayikhuluma kakhulu lento yemoya. Ngibatshela abantu ukuthi imoya ivela kuSathane. Bangiphikisa, bangithuka. Sengiyabuza ke mina ngithi uma niphika ukuthi imoya ivela kuSathane, imiphike imoya evela kuSathane ngoba awukho umoya ukuthi mawufika kumuntu usho uthi mina ngiyidimoni, mina ngivela kuSathane. Mawufunda eBhayibhelini, uJesu emva kokuzila ukudla insuku ezu40, wathi mayekhuphukela entabeni eyothandaza, akahlangananga nomoya ongcwele, akahlangananga futhi nomoya kaNkulunkulu, kodwa wafika wahlangana nomoya kaSathane. Kanjalo futhi nomprofeti Isaiah Shembe. Lathi masiselikhulumile izwi ukuthi akakhuphukela entabeni yaseNhlangakazi bazohlangana khona. Ngempela wathi mayesifika lapho umprofeti Isaiah Shembe, kwafika imoya eminingi eyayithi mina Shembe ngikubizile, imina uJehova. Kodwa ngenxa ukuthi umprofeti Isaiah Shembe wayenomoya wasezulwini, wakwazi ukuyibona le moya ukuthi imoya kaSathane, akusiyo umoya kaJehova lo aze kuwo. Manje umbuzo uthi uma ngabe ngempela imoya emibi ifikela ngisho abantu basezulwini, wena ubuyini-ke ukuthi imoya emibi ingafiki kuwena? Wena yini le engaka engenza ukuthi mawuthandaza ukukhuleka uthi ubiza umoya kaNkulunkulu ngempela kufika umoya kaNkulunkulu? Nasiqiniseko sini sokuthi le moya oyivikelayo ngempela imoya yasezulwini, akusiyo umoya kaSathane.